Igcwama elisha uMthandeni Manqele-ke usevele nje wadida abantu ngezinto ey'ningi kulo nyaka. Izolo-ke uphostile-ke laphana indlu yakhe ebeyipendile kwangathi kunoshintsho oluningi, kanti hhayi nje uthe fahla nje ngopende. Hhayi yavele yavuka nje yadlula lokhu ebeyikhona. Okay, naphambilini-ke ibinzima vele indlu kaMthandeni, kodwa nje uvele washintsha nje upenda. Hhayi kwangathi nje wenze izinto ey'nkulu, noma-ke nje khona okuningi akushintshile ngenxa kapende nje. Igcokama elisha into ekumele siyazi ngalo, umuntu wama-surprise, umuntu nje wey'mangaliso, ngeke uze umqonde. Ngaphosta lokhu kanti-ke yena uhlosa ukunikhombisa lokho kodwa angasho, kube yinina eniba nenkinga. Alright, into eyenzakalile-ke uthe mayiphosta indlu aseveza isinqe se-B_M ebesimbozwe ngendwangu. Abantu bayishiye nombuzo wokuthi hayi bo, leli B_M leli liyisima kanjani? Ngabe lakho mfo kaManqele noma akusilo elakhe? Kwenze njani ngaleli B_M leli? Kodwa-ke phela bekengeke aphoste-ke into okungesiyona eyakhe. Kusobala ukuthi hhayi lakhe leli B_M mfo kaManqele, kodwa-ke phela yena akashongo lutho ngalo. Siyamazi uhambela nje ngomangqozumela obhalwe ukuthi ubhova. Ayikho nje enye imoto-ke ake ayiphosta nje, uhlale ey'phostela ubhova wakhe-ke, hhayi ukuthi njalo unemoto eyodwa, kodwa-ke isikhathi esiningi ubhova wakhe. Leli B_M leli-ke dide nje abaningi, wonke umuntu usay'buza ukuthi ngabe igcokama lifihle induku emqubeni noma lenzenjani. Hhayi, angazi, awusubscribe lapho uphinde ulike, danke lapho.